Ngisacela ukubuza msakazi, indaba zamaskandi ngayitholaphi? Angisabi ijele, angisabi kufa. Ngoba mangifile kuyophenduka ama-1000 ongizwa bayophenduka berepeat bebe-repeatedly like Oliver Tambo, like obaba insizwa ezafaya lapha Steve Biko, Solomon Matango, obaba oMandela abakwazi ukulwela isikhumba somuntu omnyama. Kungayinani thina njengamanje sisukume nathi sithi ma-Afrika, not egameni lethu, not in our generation. This is a generation of heroes. This is a generation of now. The history will judge us very wrong. Uma ngabe thina singakwazi ukusuma njengamanje silwe lethu. Yenjani ligciwane leli uma sibheka okhethweni elehlayo kwehla amagrafu azo awushona phansi. Yenjani? Those are the questions need to be answered. We are not fools. We are not fools. Those are the questions need to be answered. Yenjani ligciwane elihamba ngama-wave athize ahlangana nathi somewhere somehow. No ways. We are not fools. Namanje I repeat, ngithi bantu abamnyama njengamanje asukumeni umnotho ubuyele kubantu abamnyama. Ubani onenkampani yama-conference, ubani onemthombo, ubani ona ihlabathi imayini. Akungisho yedwa umuntu omnyama onotho mphethe. The biggest thing, the biggest corruption platform ekhona kulelizwe that need to be taken care of, ofanele ngempela sibhekane nawo ngqo, imedia. Imedia ayikho into ecapture isho njengemedia. Ukhulunywa ngama-step capture nje udlalwa ngawo. Kufanele uqale kwimedia. Imedia iyascrutinizwa, imedia iyaspoonfeedwa, inikezwa ama-guidelines ngoba vele iphethwe izitha, iphethwe ngabelungu.